Cela ningifundele bazalwane. UPetro wokuqala isahluko 5. Leli zwi lalivamise njalo sasivamisile nje ukufunda ngalo komama uma sisuke sihlangene. Amen. Besiqaphelisa ngalo bazalwane. Masihlangene singomama. Asiqale lapha kuvesi 7 sigcine kuvesi 9 bazalwane. UPetro wokuqala isahluko 5 uvesi 7 kuya ku-9. Niphonse izinkathazo zenu zonke phezu kwakhe, ngokuba uyanikhathalela. Verse 8. Qondani, nilinde, isitha senu uSathane siyahamba njengebhubesi elibhodlayo, sifuna esingamgwinya. Verse 9. Melanani naye niqinile ekukholweni, nazi ukuthi zona lezo zinhlupheko zehlela abazalwane benu abasezweni. Baba wethu longcwele, isenkosi yethu Jesu Kristu. Siyabonga uNkulunkulu wethu longcwele nasemini. Nkosi umbhale iy'nkathazo Nkosi masiphonse kuwe ngokuba wena simakade uyasikhathalela. Khuluma Nkosi ngencekukazi yakho emini silalele egameni likaJesu. Amen. Amen. Sacela ningivulele abazalwane kafishane u-235 obani labo uvesi 1 nevesi lokugcina. Amen. Abebethi ngubo Amen bazalwane. Amen. Ngiyathanda le nculo bazalwane. Ukuthi bangobani? Usho njalo lapha esambulweni ukuthi kuyosho njalo ngobani bavelaphi. Bese kuthiwa yilaba abavela emhlabeni ekukhandlekeni okukhulu. Banqobile bahlanza izingubo zabo egazini lewundlu. Amen bazalwane. UJesu Kristu waseNazaretha wahluphekela lona ibandla. UJesu Kristu wafa endaweni yethu bafanele sife. Amen. Kodwa uJesu wafa ukuze alande abantu bakaNkulunkulu ababuyisele back kuNkulunkulu abawine esitheni esiwusathane ebese babuyisela kuNkulunkulu. Amen. Sibuyiselwe uJesu ngegazi lakhe elachitheka kwaba kanye esiphambanweni. Laphelelwa isikhathi igazi ley'mbuzi neley'nkomo sekufike likaJesu Kristu. Kwathiwa lona leli lezimbuzi nelezinkomo kwathiwa nje cha angeke libe namandla elingangaleli likaJesu kodwa laJesu linamandla okususa izono ziphele nya umuntu. Amen. Kanti leli lezimbuzi nelezimvu lalizimboza. Amen. Izono ukuze umuntu abukeke kuNkulunkulu emuhle. Amen. Ngoba esembozwe igazi lezimbuzi nelezinkunzi. Amen. Kodwa likaJesu lisusa icala liliqede nya. Amen bazalwane. Kodwa uJesu Kristu ngendlela umusa esiwudicilela phansi ngayo. Amen. Laphana ke sifunda khona abazalwane kuPetro. Usho njalo uPetro uyayala. Uyala abazalwane ukuthi ababe beqinile ekholweni. Bathi beyiphonsa iy'nkathazo zabo ngoba kunesitha la emhlabeni. Amen bazalwane. Siyabhodla lesi sitha. Siyajakada lesi sitha. Amen. Uthi ke uPetro ke sibhodla njengebhubesi. Sifuna singamgwinya. Ebese athi melalani naye ke niqinile ekukholweni. Ibhubesi liyathanda bazalwane ukuthi leze intengayo. Amen. Lisheshe liyibambe. Lisuka libanje. Amen. Uma kukhona inyamazane engathi iyagula engakwazi ukuhamba kahle lisheshe lithola inyama lona. Amen. Kodwa lezi eziphilayo ukubona igqabashula. Amen. Kwesinye isikhathi lize liyeke vele ngoba alikwazi ukuyibamba ngoba ziyaphila zigijima ngamandla azo onke. Kodwa legulayo, amen, isheshe ibanjwe yona. Haleluya. Amen. Nale hamba yodwa. Amen. Engahlangani nezinye. Ithi ngithi nanti ibhubesi. Noma leso silwane esihlanayo. Amen. Ithi into hayi bese kubonakala ukuthi hayi vese uhamba wedwa. Awunawo amandla. Amen. Ma ethi uPetro melalani naye niqinile ekholweni. Amen. Siyamela ukumelana nesitha siqine ekholweni. Sizoqiniswa yini ekholweni? Amen bazalwane. Ngoba phela zonke izimpi esinazo ebandleni udesigner wazo uSathane. Ufuna abantu. Amen. Ufuna ebandleni. Amen bazalwane. Ngoba leyo nkazimulo elinayo ibandla yiyo leyo nkazimulo eyalethwa uJesu eyasuka ensimini yase-Edeni yabuyiselwa uJesu. So ibandla linenkazimulo. Haleluya. Uma ngabe umzalwane mhlambe uthinteka ngoba phela bakithi sisemhlabeni siya siyathintana. Amen. Ngayo yonke indlela. Haleluya. Ngisho ebandleni imbala agcini lapha emphakathini futhi agcine emndenini wakho. Even phakathi ebandleni siyathintana kodwa sidinga ukwenza njani bazalwane? Ukuthethelelana. Wonke ama-conflicts ebandleni abuyiswa ngomkhuleko nangentethelelo. Uma ibandla lingakhuleki kohlala kuney'nxushunxushu ebandleni ngenxa yokuthi akukho lokhu, awukho lo mlilo ogulayo, ngoba umkhuleko uyagula umlilo osuke wenzeka bese kudaleka i-disunity ade kukhulunywa ngakho, kufuneka i-unity ebandleni. Kodwa uma ngabe ibandla lingakhuleki kuba nalokhu kwehlukana ebandleni ngoba alikhuleki. Amen. Simelane noSathane ngokuhlala emthandazweni. Umthandazo iwona owenza impendulo yakho konke. Amen. Yingakho isitha singawufuni umthandazo. Asiwufuni sithi umthandazo. Haleluya. Ngangihleka kwesinye isikhathi sixoxa lapha nawomama baqala, amen, asasinabo abanye sebesenkosini, bethi hey, uma ngithi ngiyavuka ngiyathandaza akuvumi. Athi omunye ngize ngibamba umlomo, kusho umama kaXudu, ngize ngibamba umlomo ukuze ngiwuvule ngikhuleke. Amen bazalwane. Ngoba isitha sithanda isikhuleko ngoba siyazi ukuthi kwenzekani emkhulekweni. Amen bazalwane. Ngakho-ke siyadinga bazalwane ukuhlala emthandazweni. Siyadinga ukufundiswa. Siyomelana nesitha kanjani? Siyadinga bazalwane ukuthethelelana ebandleni. Amen. Ngike ngasho ngelilanga ngathi uthando lukaNkulunkulu lukalwa ngokuthi wena ubachitha kanjani abanye abantwana noma abanye abazalwane. Lukalwa kanjani uthando? Lubonakala kanjani ukuthi wena abanye baphatha kanjani ebandleni, emphakathini, emndenini wakho? Amen. Haleluya. Simele ukuthethelelana ngoba siyonana bazalwane. Simele ukuthethelelana ngoba siyonana. Angazi noma kuyezwakala bazalwane. Mthethelele umzalwane wakho. Igama elithi ukuthethelela libhaliwe kakhulu eBhayibhelini. Liningi bazalwane kakhulu. Uma umuntu enegqubu lomunye, mthethelele. Amen. Uma umuntu enensolo nomunye, mthethelele. Haleluya. Kuyenzeka kwesinye isikhathi nixoxe nixoxe nixoxe. Hayi nixoxe bazalwane kuze kungene nabanye mhlambe nixoxe nixoxe. Kodwa uMoya oNgcwele uyasola. Uma usukwenze konke lokho, ebese yakusola ukuthi hamba-ke wena wenze njani, uye ngala Nkosi mthethelele. Uyazi ade ngihlebe, ngimhlebile ubani bazalwane. Uzisho nezizathu zakho ukuthi umhlebeleni. Amen. Mthethelele Nkosi. Haleluya. Uthi-ke uma ngabe umzalwane wakhe eva ka-7 times a day, athi mthethelele kanti usumonile. Uthi menze njani? Mthethelele 7 times ngosuku. Usho ngosuku, 7 times ngosuku. Amen. Haleluya bazalwane. Siyakwenza thina njengebandla likaNkulunkulu. Siyathethelelana njengebandla likaNkulunkulu. Haleluya. Amen bazalwane. Ngakho-ke Ifuna ukumbulala ngenxa yomona. Amen bazalwane. Siyayazi indaba yakhe. Ukuthi bathi noma sebefikile bemfica elele uSawule exoshana noDavide. Amen. Ebaleka uDavide. UNkulunkulu wenza ngamabomu ngoba wayazi inhliziyo kaDavide. Ngamanye amazwi asazi noma uNkulunkulu wayemningi uDavide avese abeke isitha sakhe la azodlula khona. Amen. Adlule uDavide ambone, hawu ulele. Bese bethi iy'nduna zakhe uDavide, hhayi namhlanje ubanjelwe nkosi. Awubheke. Amen. Uyabona nje ngathatha nje naku ngivese ngimbutheke kuze kuyophuma ngale ngoba elele. Ulele ubuthongo balele namabutho akhe. Amen. Athi uDavide, wow. Angeke nikwenze lokho enkosini yami. Haleluya. Kwaze kwakabili. Amen. Uyaphinda futhi uDavide uhlaselwa ingane yakhe ifuna umephuca ubukhosi. Amen. UAbsalom. Haleluya. UDavide mase behlangene uAbsalom namabutho akhe abaleka uDavide exosha ingane yakhe. Haleluya bazalwane. Zona lezo zinto ezibehlelayo zazibehlela. Amen. Wabaleka uDavide bazalwane. Wabaleka wayocasha. Amen. Ebalekela uAbsalom ingane yakhe. Haleluya. Amen. Wayikhalela noma isishonile wakhala waze wakhuzwa izinduna zakhe cha Nkosi. Abantu bazothini uma uswenza nje? Ngoba yayisishonile wakhala uDavide. Le ngane emhlupha. Amen bazalwane. Zona lezo zimbi zabehlela bona basendulo bazalwane. Haleluya. Nikhuluma ngoStefani bazalwane. Abafela inkosi. Bafela ukuthi bashumayela abalungile phambi kaNkulunkulu. Amen bazalwane. Kodwa uStefani waqhubeka noma esefa wathi inkosi ungababaleki lesi sono. Niyezwa bazalwane. Wena ungibanike bazobalele isono uzobambela abanye amadubu ungabathetheleli. Ungubani wena? Angani umnikazi wakho uJesu wathi bathethelele inkosi ngoba bakwazi abakwenza. Vele usuke bengakwazi abakwenzayo. Niyajabula nina ngoba aninazo izitha. Haleluya. Eh niyajabula ngoba ninazo izitha bazalwane. Amen. Kodwa lithi izwi isitha sakho senze njani? Siphe ukudla masilambile. Usiphuzise masomile. Ngokwenze njalo wenze okuhle esitheni sakho. Uthi buyisela okuhle kokubi. Amen. Kusho uMphostoli Paul kwabaseRoma. Ngokwenze njalo uthatha amalahle avuthayo uthela phezu kwesitha sakho. Sizosha ngalokho kuhle osenzela khona. Uyasishisa vele. Kanti awazi wena. Usho ukuthi iBhayibheli liqamba amanga. uNkulunkulu uqamba amanga. Vele sizosha. Amen bazalwane. Uma ukwenza kahle lokho enhlizweni yakho uclean. Haleluya. Ngoba kufuneka sihlanzeke enhlizweni ukuze senze ngile ndaba umama uVilakazi angimkhohlwa abazalwane noma engasekho ngoba usekhona manje so desikhotha nje ngoba sikhona njena komama iloya mama nabanye ke bazalwane ababekhuluma baningi kodwa indaba yesitha amen bazalwane yena owayisishaya ngalendlela ongayazi ngisho umamezala wakhe wayesitha ngisho kosikwiza bakhe wayeyisitha kodwa kwamele enze njani okuhle amen noma eselambile umamezala uma ethenga eh bafike laba inkwiza zithathe zihle amen wabona ukuthi hayi angithenga ubisi ke manje Bade bemenzela isitha njalo ubalekele yena ngoba elapha undodakazi nje. Wambalekela wahamba impela ameni waya kwandodakazi ebalekela umakoti wakwakhe Amen bazalwane. Haleluya. Kodwa wagcina ephendukile umamezala ngani ngomama Vilakazi oyenza izwi. Haleluya. Walenza izwi kodwa ekugcineni uthi ekugcineni nasiyana isalukazi nobhoko. Amen. Sesigugile senzele waze waqeda. Sesibuyele ekhaya. Amen. Safike sakhala. Uthi sakhala isalukazi. Sesicabanga sasikwenza ngoba sasimfuna phansi. Amen bazalwane. Sasikhipha inkomo uMamvilakazi ukuze afe. Amen. Ngikhumbula ekugcineni uMamvilakazi ethi hayi kukhona intombazane abasebeyithumile bekhipha inkomo sebeyithumile kwakhiwa ngazi noma kuyisikole noma kwakuyini uthi yeza yeza intombazana yathi uma isifikile uthi waqhamuka ehleka umamvilakazi amina kazi lutho angithi waqhamuka seyihleka intombazana uma ehleka intombazana faka amakhekhe kuphi esikhwameni azabolela khona ngoba uqhamuke njani ehleka wathi mina ngikwazanga mina hlobo nje nokuthi umuntu ngathi ehleka nje bese ngimnika lokhu angithi wayethunyiwe ethengile aleluya ungacabangi ukukholwa esinakho abazalwane kuwukudlala nje Amen bazalwane. Noma bangakufuna phansi. Uma mvilakazi babemfuna phansi ngoba ngisho inyanga yakhe yasho yathi hawu ungubani? Bathi mina ngumamvilakazi ngasekuthini wasekuthini. Amen bazalwane. Khuluma phela kanakile. Iyabuza isi ah ubani usekhona? Wena usekhona. Amen bazalwane. Amanga ukuthi uthini lo muntu? Ukuthi mina ngisekhona. Athi ngani lo kade afa? Ngoba bangihambela kule nyanga eyingashayi phansi. Noma kanjani lo muntu wafa. Wathi awangifanga ngikhona nje. Haleluya. Ngoba uma wenza ukulunga uNkulunkulu uyakumela. Uma wenza ukulunga uNkulunkulu uyakumela. Haleluya. Amen bazalwane. Bakhulekele lisho njalo izwi. Bakhulekele labo abanjani bazalwane abakuzingelayo. Abesethi khulekela ngisho isitha sakho. Angiphathi uma esethi sithande. Ebese sikhulekele. Ngoba sona lesitha sakho uNkulunkulu usifuna ezulwini. Haleluya. Ucela uzohamba wedwa ezulwini. Uzoshiya isitha sakho ngomuva. Ukwenzelani lokho? Ufuna sishe sona. Wena ube lapha. No, uNkulunkulu akakufuni lokho. Ufuna bonke abantu ezulwini. Haleluya. Haleluya. Usho njalo uNkulunkulu ngoba bazalwane sonke iground bazalwane lezimpi haleluya zabakholwayo Lisekukholweni bazalwane iground. Li-practical thing oyenzayo. Lapha emndenini wakho, ebandleni, emsebenzini, emphakathini ophilayo. Izimpi zilapho ibonakala lapho bazalwane. Zi-practical. Angeke uzisho ngomlomo kodwa zibonakala ndla ngamehlo. Ngisho emndenini wakho, ngisho ebandleni lakho. Ziyabonakala bazalwane. Yilapho eshuba khona. Eyintweni esizenzayo. Lapho esuke sikhona bazalwane. Kodwa uNkulunkulu akawadla amandla omuntu. Amen. Akakazi uNkulunkulu ewakhe. Uyabona uNkulunkulu. Ulapha emkhulekweni. Ngoba emkhulekweni ila uvela khona zonke izinto bazalwane. Ilapho uNkulunkulu akambulela khona izinto. Uma ungahlali emkhulekweni ayikho uNkulunkulu into azokwembulela yona. Kodwa wambulela labo abahlala emkhulekweni. Labo abafunda izwi lakhe. Amen. Angisaphathi indaba ye-fasting bazalwane. Bakhona abantu abangidlayo nge-fasting. Uthola ukuthi baya bayafasta bazalwane. U-3 days akalutho, u-7 days akalutho ukuthi abantu afasta. Singafani. Amen bazalwane. Ngithi uma ngidla bese ngicabanga lo zilile ngithi he webani ugimba. Njalo nje umuntu uyagimba ekuseni emini ntambama, ekuseni emini ntambama. Kanti kuthiwa into iza ngamandla uma ngabe noma ngokushesha uma umuntu ezilile. Haleluya. So kunzima bazalwane uma kuthiwa sezile. Haleluya. Kanti yonke into yenzeka lapho bazalwane. Lo mlilo nawo ngaphakathi kwakho uvuseleka lezi zinto ngoba wena unomlilo phakathi kwakho. Kukhona iy'gebengu eze eze angazi ukuthi ifaka ini amabhande awazi ugumbi ifaka amabhande ukuthi uma umuntu esondela kuwe um eyokukhulekela besawa igebengu ke lezo kodwa lo mlilo nawo ovuselela ngokukhuleka nokufundisa nokuzila amen bazalwane ungaya kumuntu umthandazele awe ngenxa yomlilo kuwo Awukho ey'gebengu kuphela. Kodwa laba abantwana bakaNkulunkulu baqobo ukhona lo mlilo. Uyavuselela lo mlilo. Amen. Kunenkemba yomntwana kaNkulunkulu ekuye. Amen bazalwane. Ukuze mayikhuleka enalo mlilo ovuselela ngomkhuleko athi ngosho inkemba uthi iyaphuma inkemba ngempela amen athi ngiyagwaza amen phuma idimoni likhasha libaleke ngoba kunalo mlilo phakathi kwakho angithi uNkulunkulu phakathi kwakho angithi uJesu phakathi kwakho amen ngaba kanjani ongenzeka izinto kunomlilo phakathi kwakho kunoNkulunkulu phakathi kwakho kunoJesu phakathi kwakho ngomoya ongcwele ohlala phakathi kwakho haleluya ngakho-ke bazalwane asiqine ekukholweni njengoba kusho izwi lakhe uthi umphostoli Pawulu ningalilingisi futhi leli zwe kodwa guqulwe ngisho ingqondo yenu yenziwe ibentsha amen bazalwane iguqule ingqondo yethu bazalwane singalilingisi izwe ngoba sihlala phakathi kwabantu ezweni benza zonke izinto lezi ungaze udideke uyikholwa ubone elinye ikholwa seliyenza lento eyenziwe ngabantu bese uthi hawu mina ngizoyekelani ukuyenza lento ngoba nakho bani abethenjiwe enkonzweni bayeyenza lento nawe ugijima uye khona kanti kubhaliwe ebhayibhelini ukuthi abantwana bakwa-israyeli into eyayibacasula unkulunkulu eyayibathukuthelisa nonkulunkulu babehlala phakathi kwabezwe bese benza izinto zasezweni bese bekhonza ngisho unkulunkulu babo basezweni bamyekele unkulunkulu athukuthele unkulunkulu ebese behlaselwa yizimpi esebayekile ngoba bamyekile bakhonza abanye onkulunkulu Ayikho uNkulunkulu ayizonda njengaleyo nto. Ukhonza omunye uNkulunkulu. Ningalilingisi leli zwe. Kodwa ingqondo yenu ishintshwe bazalwane. Amen. Haleluya. Uma babona abasezweni benza noma yini bazalwane, wena awusiyo wasezweni, ungowaphezulu. Awusiyo wala wena ungaphezulu. Bona benza izinto zabo. Wena awusiyona owala. Kodwa ungwase ungwasezulwini. Wenza izinto zasezulwini. Yingakho lithi izwi funani okwaphezulu lapho ekhona uKristu. Ningakufuni okusemhlabeni. Haleluya. Ngakho ke bazalwane Asilungise inhliziyo zethu lapha ahlala khona uNkulunkulu. Amen. Uhlala enhliziyweni yakho. Yingakho izaga zithi kukho konke okulondayo londa inhliziyo yakho ngoba yilapho kuvela khona ini ukuphila. So asihlanze inhliziyo zethu sihlale noNkulunkulu. Senzo kaNkulunkulu. Senza ukulunga phambi kaNkulunkulu. Angeke zonke lezi zinto uNkulunkulu uyokuvikela. Angeke akuvikele uma ungakwenzi ukulunga. Wenze sokwezwe. Amen.